Impilo kamrepha, hayibo. Impilo kamrepha, songena ngenkani. Impilo kamrepha, le game uzoyi-owna. Impilo kamrepha, soshaya le beat. Impilo kamrepha. Kukhuluphele kungako ngokhulupa ngoba kudla impontshana. Kukhuluphele kungako ngokhulupa ngoba kudla impontshana. Oh kukhuluphele. Oh kukhuluphele kungako ngokhulupa ngoba kudla impontshana. Awu ngasho mina thwasa kwamguzulu. Hey! Khuphuka lapho. Awu malume. Ya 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 mshana. Hayi, lungile ngizokubona ngisahamba anke. Okay, hey mshana. Malume. Indaba lihleke utepisi ibhluko nje. Hawu malume. Wonke ama hip hop artists agqoka kanje. Hate the game, don't hate me. Hey mshana, i-hip hop yokunuka lo ngitshela ngayo. Ngoba idlozi aliyifuni futhi lento yakho angeke iziphumelele lento yakho le. Ngoba i-hip hop le lento zama drugs, lento zama drugs. Hip hop yokunuka lo ukhuluma ngayo. Lento yakho angeke iziphumelele mshana. Ah malume ungathi ke phela ngeke iziphumelele. Nawe malume kuyafana nje. Uyimaskandi artist eli underground from kudala ngezikhathi zoba uphuze chemist stila upopi. Eh mshana ubani ongaphumeleli mshana? Uyazi mshana ngizokuthatha ngikuse kudadewethu ngiphindisele emuva kudadewethu la esilungini la uphuma khona. Awu malume ngiyacela ungangixoshi ngisasebenza ku-album yami angikwazi ukuhamba ngayiqedile. Hayi uzohamba ke mshana. Awu malume it was a joke. Lento yakho ayizukuphumelela mshana. Hip hop yakho ayindawo mshana. Ah malume. Uthi angiphumeleli mina. Hayi nangu mshana bo. Ah malume. Hayi. Malume i-hater. Ah but wait. Dope ngiyayibhala le shadisi. Ngazi ngikhohle. Young Twizy. Yo, it was that umalume efuna ukungixosha nobuso obuqinile ngathi uyabhosha leli khehla liyabosha ikona une-arthritis namadola acijile wahlula ukuthenga umuzi ngo-1952 izindlu isabizo 50 randi buka sugugele mjondolo. Hey wemshana, uthi umjondolo unjani? Oh hayi hey malume bengithe imnandi impilo yale mjondolo. Oh bese ukhuluma lo mbhedo wakho. Hayi kulunga hamba. Oh all right uncle. Yo, impilo kamrepha, hayibo. Impilo kamrepha, hayibo. Impilo kamrepha. Awe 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 bolova. Awu yangithwize. In the heat. Awu izo izo izo. Le out. Halo mjida ahlupheke mfethu njengoba ezohlalisa le mjondolo. Ufuna ukuphusha le album yakhe le hip hop yakhe la ayishayayo. Ingoba ufuna ukuthi mase ephumelele kule hip hop yakhe ayishayayo kube ngathi hey umjida uphume mjondolo hey yabo into enjalo. Mjondolo. Yazi ukuthi wonke ama hip hop artist akwi mainstream. It's either they from the shacks or from the hood. You will never make it stock ungenayo background yasemjondolo buka. Awu. Even ama artist amakhulu phesheya obo Tupac they from the hood. Abo Jay-Z they from the shacks. Abo Dr. Dre the list is going on dude. Hey. Yazi yangithwizi angikaze ngiyibukeke le nto ngale ndlela oyibuka ngayo. Yabo la ngifuna ukuzo experience like i real life yasemjondolo. Yezwa ngibe yi hustler from the shacks. Awu. Imake. Yazi ukuthi no MT the Hustler waqale homeless ezetholwa uSjava. Kangayizwa leyo nto kwenye interview yaSjava manje echaza leyo story. Dog. What if ngiyohlala emgaqweni noma u2 months? Izwi plan yami ngihlala emgaqweni u2 months mangibuya ngishaya itrack izwake izwake izohamba kanjani? I was homeless. Everything I did they say was harmless. Bathi zenza ngcono if they check us online ama views isishaya nga 60. Namanje mangilambile ngibiza check us 60 60. I know my flow is crispy. That's why they think I'm tipsy. I might take the risk and go overseas. You perform in New York City. Winile Sundowns. Ezakhona shisha winile Masandawana. Yes. What the fuck dude? Hey, hey, yeko what the fuck la wena. Iyona ndlela esiphila ngayo ke lela. We almost got shot. Hey. Hey, mntanami. But this is dope. Ngiyawabhala lama lines. Hawu. Hawu Twizy. We almost got shot, but in this game I'm calling the shots. Ayi, so much. Cefe loo nto le. Ah, we wensizwa. Hey, kunjani baba? Yes, avi. Ah, nidluleka nilalela ingoma esengiyikhiphile, album engiyikhiphile. Ayi uxolo baba, ukuthi sijahe kakhulu la. Hey, kathi nginawo ubhiyo bandaba enzothi nilalele nje nishaya kancane. Hey, asijahile kakhulu, asijahile. Oh, hayi ngiyeza ngifuna nilalela. Hayi singalalela. Nizwe nje ukuthi ngikhipheni. Hawu, hey baba, hey. Mfana, ho. Hey, masilalele. Hey, kodwa manje nginikele wabili. Hayi kulungile hayi. So so so. Alilalele bafana. Solalela, solalela. Kukhuluphele kungako ngokuluba yoba kudla impontshane. Yayizwa bafana. Hayi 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 hayi, iyakhuphuka. Yabo msithu. Ithe, yanyukela. Hayi, ku right, ku right. Qhubeka, qhubeka, eh. Sha, sha. Kukhuluphele kungako ngokuluba kudla impontshane. Yabona bafana. Yebo. Kwakufukana ngo-1990 ngihlukanisa unyaka. Aha. Kwavele wahlukanisa intombazane uBrenda. Oh, hey, ngiyakhumbula, Kwakufika ngiyakhumbula. ngihlukanisa unyaka. Ngiyangizwa bafana. Hayi, sikuzwa kahle, sikuzwa kahle. Hayi uyashaya, uyashaya unzima impela baba. Hey, indlela onzima ngayo. Yabona, ngiye ngizwa le ndaweni bethu ithwasa la mfazi omnyama. Ngempela baqinisile. Yabona kumina futhi nakubantu abaningi kahle kahle lona ugobela wamfazi omnyama. Futhi hayi yena yedwa. Bebani baningi abantu ogobela wabo. Nami. Baniki nami ugobela wami. Gobela wami. Ya bafana hayi. Unesho kodwa baba ukuthi masikanda ufika nawe. Wafika nami sasiwu-3 sasibathathu. Kwakuyimina, kuphuze khemisi, kumfazi omnyama. Sobathathu. Yithi saqala umasikandi. Yabonakala. Yeah, yeah. Yes, sis. Sure. Somehow, lengane ingenza ngifile wow. I hope mayingibona ingifanisa noBow Wow. Ngizobhala ama vows ngithi yes, I do mfundisi. Amabele akhe engathi angeke aphuma ubisi. Ngizosebenza hard, ingane zoncela iS26. iS yakhe yona ayikho fat, but ifair. Vela ngikuthanda ukudla okuningi. Yazi ungifanela noAlisha Keys. Awusondele mama ngithi please. Bhuti wami ngiyaxolisa. Are you okay? Bhuti ngiyaxolisa. Bengingaqondanga yazi bengaboni. I'm sorry. Kanti awukhulumi. Hawu mshana mase uconsa manje kwenze njani? Yangithwizi manje. I-drip asidripha ngampela manje. Yes, yes. Anikahleni ngidlule ezintweni eziningi, aningimele nje kancane. Ngizobuye ngichaze ngisafuna ukushintsha. Yes, yes. Awu thwasa mfazi omnyama. Ingoma zakho isezingeni eliphezulu kakhulu. Awuthi ukushaya ezinye ikhona kwi-album, uthi uqeda noBhiya sibe silalela ngoba Bafana hayi awusekho kuphelile uBhiya. awusekho uBhiya. Hayi lutho bafana. Bengokugcina. Hey, yazi le ndlela semane yaphuthuma sami. Hayi yazi Iyaphuthuma le ndlela le. Sokubona ntambama eh. Hayi ngahamba bafana. Zimnandi ingoma, zimnandi. Hayi yabona utrack 1. Hayi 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 hayi. Obutshwala buyabehlula. Obuyela Maria. Obutshwala buyabehlula. Obuyela Maria. Obutshwala. Awu malume, abangani bakho sebehambile. Hawu sebehambile mshana. Oh, Hayi bathi ingoma zami bancoma bathi hayi zimnandi. hayi baqinisile uncle ziyashaya. Bancoma. Ngisawubheka uMasiya ngale. Okay shana. Yo, impilo kamrepha ayibo. Impilo kamrepha ayibo. Impilo kamrepha songena ngenkani. Impilo kamrepha. Masiya boy. Yeza. Bengiphila ngokunokha. Mabethi oh. It's Young Tweezy in the easy. You know my boy. Masiya poison. Hey, come on. Hey. Damn. Yini manje? Bro, kunengane engiyibonile. Yo, ngiyaqala ukubona ingane entswebhu kanje. Lo ngifikile la eJondizi. Yo. Ingane enswempu. Dog, ishaya nje mfethu nge-natural hair yaqeda yazi ukuthi ba ngegoda ngase-back. Yo! Ishaya ingubo mfethu like ngathi gogo style, but imfanelani, yes sis. Eish. I think lo muntu omchazayo ngathi ngiyambona. Azi mhlawumbe ngathi ukhuluma ngoMpilo. UMpilo umuntu okanjalo la. Dog, yabona lapha ngivene ngawubona umshado wami ngo-C ukuthi nanku phambi kwami. Yo! Hayi, manje usho uke waringa naye. No, ngiyazi ngishawe yini bengizokhuluma naye. Inkinga ngimbone kwakuthi bedlula ngaphesheya nami ngingaphesheya. And beshesha ngabona ukuthi hawu ujahile ngasalithe ngimiyeka kanjalo. But yabo kube beseduze boy. Ukube beseduze boy, buka ebizovuka embhedeni boy. I'm the only young Tweezy. Oh, speak of the Oh, okay ngizokubona mas. Hey, uyaphi wozala. Ubaleka uyaphi manje? Ungathi ukhuluma ngema morning lo unjani angene. Ninjani? Ninjani? Siyaphila. Ah, sisaphila. Yazi uqhamuka nje ucabanga mpilo wade ekhalela i-young Tweezy lithi cha nje lingathi lingathi ukukhuluma nje nawe. Yabo close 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 uyayibona leyo nto. Hawu. Oh, ucela ukungiphi icoke la. Okay. Masi. Young Tweezy, Hey, masiya kanti kudayisa drink la kini. take it easy. Bhuti, mawukuthi kumayelana ngale yanto eyenzeke earlier ngiyaxolisa. No, no, no. In fact ubungenzela ifavor. Mina ngiyawathanda amanzi. Ngempela. Yes. Kanti ubufuna ukuthini? Bengifuna ukubuza igoda lakho leli ukuthi ulenze kuphi. Ngenze e-town. Oh, hayi lihle. Ngiyabonga. Akukho okunye ufuna ukusho? Nokubuza ukuthi uyayithanda hip hop? Hip hop. Yeah. Eish. Not really. No, no. Ah, it's cool. Yeah, hey, sekubambela ke mpilo. Ngiyabonga. All right. Manje, young Tweezy. Ey, ngivele ngaba dizzy. Uyayibona ke lento yakho. Uyayibona ke lento yakho. Bro, to be honest, ingane ngiyayisaba. Mina yazi ngivele ngiphondwa amalimi icherry mayiseduze kwami. Bro, I need your favor. Ngicela ungikhulumela nale ngane. Lo muntu ngifuna ukumshada boy. Izokhosta le lento young Tweezy. Kanjani? Hey. Yazi uzofaka wenze njani? Uzofaka unginikeze 100 rand. Uyayizwa leyo nto? Ukuze phela ngikwazi ukuthenga i-airtime. Ngikwazi ukukhuluma noMpilo i-conversation ende khona ezoza ukuthi yini le ekhona la kuwena. Uyayibona leyo nto? Dog, uyangaza. I've never let you down. Awe. Ngizokutransferela i-airtime. Hawu yizo. Ngedradi ne? Ya ya 100 100. No, Masiya mina ngizwa indaba yalo guy. Ngizwa. Hey hey, lo mfana uphuma emasabhabsini ma unemali utshelwa yimina unemali lo mfana. Uneshow ukuthi unayo imali. Hey, uyangithwize kanjani? Ngiyakutshela nje ukuthi unemali. Yabo nje kusasa into ofovolo uyenze, ofovolo uhambe kuyena uyomvala lapha endlini. Okay, it's fine. But angimthandi but ngizokwenza. Hayi lento izosibenefita sobabili. Nguthola imali nami ngiyayithola imali. Finish indaba yethu la ingemali man. Okay. Hey. Fakara No, fakara it's fine. Asambe phela. Ngizokwenza. Asambe. Hey. Hey cha, Sure. eh zwakala la. Awe. Sure, sure. Hey kamba kanjani? Hayi izwa. Ancika ncika bafo khululeka. Oh. Hey mfethu, yo ungigcwalisela ngeqhaba phela lapho unako umshoda mfethu. Ngifuna ukuthola nomelusi la. Ah bro, hayi imali yocash yona engekho. Oh nawo cash. Hayi lutho bro. Wabovu wablack nje. Kwenzakani ngawe? Eh welezi zamanika niwashaya. Ya Some ya sort of. ya. Ya no ngiyarepha ngiyarepha dog. Oh uyarep. Sure, sure. Oh hayi ku right ke kuse. Konke nakho futhi letha la konke nakho. Hey letha konke nakho. Hey fuck wena. Kancane kancane bafo. Ngibamba inkunzi. Eh, Ucathi kuyadlalwa lana wena. Kancane nika ngiyacela. 1 second. Ngeke ngawabhala lama lines. Ha? I almost got robbed. Ngihambe elokishini ngizenza uRobin Hood. Hamba futhi wena. Hey uncle. Ya mshana. Hey ushaya ishathi elipink ekuseni kanje? Ah vele sigqoka kanjena kahle kanje kamaskandi. Ha. Gqokile. Yabona le shirt le 270 rand. Wow, hey uncle ingezwe iphezulu la kwena. Hawu. Uyaphi? You perform. Hayi it's Khola you fine. perform khona ya. Uzongisiza kanjena ke mshana. Washa izitsha. Ah, it's fine uncle. Yeah. Damn. Yazi uncle elinako ungenza imedi. Shit, ngiyabhala lama lines angazangikhohle azongena. It was hard, but we made it. Even though malume bekangenza imedi. Malume is a hater, nesisi esikhulu, ngathi ithuna lomdlwane nekhanda lombhaqanga. Yeah, ayahlangana le album. Ake ngiyohlangabeza imama lami elisha sha. Mpilo my nompilo. Ah wait mama kuzovuleka. This is the creep. We're gonna do the hip. Danke Masiya Njayami. Oh, yeah. Yazi lo Gina ufuna ukukhumuka. Hawu kanti ubosho kanjani lo ya But damn, yo you hot mama. Inkinga ufuna ukuphuma lemlenzeni. Yo, this is tight. Kanti kanjani into ekubamba kangaka yangithwisa? Ima, yo damn girl. Yo. Hey. Oh, oh, wait mama, ngiyabuya. Ngizofuna usizo la ngapha. What the fuck? Yo. Hey. Shit. Yo. Fuck. Bro. Oh hey Twizy. Nika ngicela ungisiza la ukhiphe lo jean lo awufuni ukuphuma lemlenzeni. Hawu Twizy yini manje? Ngiyacela. Donse Nika. Hey yabona amabhuluku wena ungibizeleni umndeni. Ima phela Twizy, ima phela Twizy. Yo. Yo. Ufile nwagqola amabhuluku wenu lawo hey. Ah thank you Nick. Ah izo izo izo. Yo wedlala. Twizy. Showcase on the easy. Siphethe wena la Twizy. Sure. How? No sengiyahamba. Ngicela ungiphe imali yokugibela. How? Why? Yangithwisa kuzomane ngimane ngikulindile. Ukhumula ikepisi, uqaqa lamaduku akho lokhu uthi damn girl damn. How? Hayi ngeke. Below but you tripping now, sorry? You tripping. Hayi ngeke. But selikhumukile ibhluku. Leli kade lingaphumi emva kwesikhathi esingaka. Ngicela ungiphe imali yokugoduka ngeke. Imali yokugoduka? Imali yokugibela. Hawu Mpilo, uhlala ngezansi wena uzogibela uyaphi? Ngingakuqula nje ngiyokubeka nakini endlini. Nokho ushoba ukuthi ngiye ekhaya. Ngizoqala ekhaya ngithathe ngithatha bese ngetown. Ah, it's fine, sorry. Ngizokutransferela imali, e-wallet. Oh, it's fine. Ngifike ekhaya ukuthi singenile. Sure. But we have unfinished business. See you. Mpilo. Young Twizy on the easy. One day I will smash, smash. Mpilo, manje awusho wenze njani? Hayibo ngishiyile lento yakho. Iyathithiza. Yindawo lokhu ngifaka omrap abaphophile. Hawu, Mpilo, Mpilo, Mpilo. La muntu ngithe unemali nje. Hayi, anginandaba kodwa ke nawe uyathithiza uyafana naye. Hawu. Awuboni ukuthi mina sonke lesikhathi ngiyakufuna. Hey. Ufuna mina? Hawu. Mpilo, ubungangitshele ngani sonke lesikhathi ukuthi ufuna mina? Bengangilongi ngikufake lo yangithwizi mina, ngazi kahle ukuthi ufuna mina. No, ukuthi bengisaba. Wena uma ucabanga ukuthi ngingayeka bonke labantu abadayisa ama drink ngiyothenga idrink lapha kini kude kangaka. Kona kuyayakha isense yazi. Kodwa Mpilo, yini singavele siyenza ibe official lento yethu yabona? No, it's fine. Asenze njani? Ungipha nje noma i-baby kiss. Manje? Manje. What the fuck? Oh, hey, Young Twizy in the easy. Nenzani? Yini kwenze njani poison? Hayi, it's fine. How? Masiya, all along boy, ungenza isilima kanti vele intombi yakho le. No, Twizy, it's not Mpilo. like that. Isimotherfuck sini lesengingenza sona. Nah, relax, relax, young Twizy, relax, boy. It's not what you think, man. Hayi, it's cool nigga, so isolve studio le ndaba. Studio. Yeah, yeah. Twizy, Twizy. Hey, wangigila uMpilo. Hayi. Ngiyaqala ukubona unompilo ongenampilo. Intombazane enjani lena engenasimilo nezinqe zomile? Ungafunga ujeqo obilisiwe. Ngiyakufisela uthenge ibheka ngoba ngekhekhe uyasupplya. Yazi bengine-desire yokukushada, wena wakhetha uMasiya. Kamalini lona leli Masiya, nekhanda elimise kwasiyaya, nentshebe eqothukile ngathi izinza zohlanya. Jolana, nginamona, niyafanelana. Nginifisela konke okubi ngomshado wenu. Umfundisi ngathi angafika edakiwe, umakoti again weight fast, ingubo yomshado ingasamlingana, umkhonyana abhimba istep, akheqeka, wavuka esibhedlela. Wemasiya, uyazi u-Eskom kalogesi wakini obrijiwe, nawe Mpilo nevoice engathi ubindiwe. Bizani icishamlilo, anibone uma wakho usha no-cream. Hey omoda, why Mpilo look like eskomota? She was born like this. She has no order. Nawe Mpilo Hayibo. nevoice engathi ubindiwe. Iy'ngoma zomshana wami seyidlalela etweni. Okay guys, welcome back to Hayi bo, kuthi Lokshin iyasebenza FM. nje This is kamshana wami. Ice Cream wasemzansi. But Eyi, mina selokhu kade ngaqala right now ngicula, ngiphethe kaze ngidlalele uYoung etweni. Twizy and ubesanda Hayi bo, hayi ngeke, kusikhipela umshana wami. i-diss track emnandini. Dlalela Sure, entweni. awukuwachazeleka abalaleli ukuthi le diss track kahle kahle ibiqonde kubani, yabo? Awuyichaze nje yonke iprocess yokuyibhala. Njengoba ngikhuluma lapha, ngikhuluma ngoMpilo noMasiya. Ibona abantu laba vele bengiqonde kubona. UMpilo ichere bengiyithanda, kanti yona izohamba iyojola noMasiya. Ah, amantombazane kanti anjani amantombazane? Yeah, yeah. What a me. Yeah, yeah. What a me. Yeah, yeah. What the drugs. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Hawu malume, usuyinika. Hey mshana nami, hey, kuseredweni mshana nami, sengifuna ukungena lezi ngoma zama drugs. Hawu. Eh. Ngifuna ukungena kulo mculo wakho ama drugs manje. Hayi Hip hop. bankele, umulo ntozana umaskandi. Hayi, uyeka phansi mshana. Hayi, uyeka. Ngifuna ukungena la kuwena manje. Ngikuzwile eredweni. Ngikuzwile. Yabona, fanele sishaye track e-featuring wena, uncle. Ayikho inkinga mshana. Songena kanje, naka amaphazambalo, naka amaphazambalo. Impilo kamrepha, impilo kamrepha, impilo kamrepha. Yeah. Impilo kamrepha. Impilo kamrepha, ayibo. Impilo kamrepha, ayibo. Impilo kamrepha, songena ngenkani. Impilo kamrepha, le game uzoyi-owna. Impilo kamrepha, soshaya le beat. Impilo kamrepha, ngenkani siyangena. Impilo kamrepha, siyangena. Ayo, Young Twizy here. Guys, if udinga imali ebolekisayo, phecelezi i-loan, vakashela le website yakwa Boost Loan, www.boostloan.co.za, and then ufike u-apply khona online, into yakho izo-approve online, i-process yonke online, kuyashesha, imali ingena kuwena direct ebank. Danku. Ngenkani. Impilo kamrepha, impilo kamrepha. I-ice cream awushaya imoto sami frpa phuma i-G-class, sihamba lalezi ey'neklasi, singena ngodlini munqaba, siyakuhlinza bobuza umancinza fana, sokudida lana, sidlale asikho emabhida, kuvume nozex umuntu kanandi madida. Impilo kamrepha, ayibo. Impilo kamrepha, ayibo. Impilo kamrepha, songena ngenkani. Impilo kamrepha, le